Ngiyanibingelela bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyanamukela futhi ku-channel Isikhathi Sezwi. Wake wavuka lithi ukudideka. AbaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 33 uthi uNkulunkulu akayena owesiyaluyalu kodwa ungowokuthula. Iphupho likaNkulunkulu livame ukukushiya unokuthula noma likukhuthaze, alikushiyi udidekile noma livela kuNkulunkulu, kodwa uqaphele ngoba akuwo wonke avela kuNkulunkulu. UJohn chapter 4 uverse 1 uthi vivinyani omoya. Kushuthi lokho kusho ukuthi hlolani konke. Ukuhlola kanjani na? Ukuhlola ngomthandazo, ukuhlole ngezwi likaNkulunkulu, ukuhlole nangokucela ukuthi uNkulunkulu akakulekelele ukuqondisisa leyo nto sukuyihlola. Amen. Uma unephupho, bhala phansi, khuleka, cela incazelo
kuNkulunkulu. Ungalizibi nje iphupho lakho. uNkulunkulu kungase kube ukhuluma nawe, noma kungase kwenzeke kuba umyalezo ophuthumayo. Amen. Asikhuleke. Baba, siyabonga egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga uthando lwakho onalo ngathi. Sicela usinike umoya wakho ongcwele ozosisiza sikwazi lethu. Siyabonga kakhulu isaphothi. Stay blessed.